South Africa, sibingelele namhlanje kumhla ka-17 ke enyangeni uMashi onyakeni 2025. Sibingela ke sibuye endleleni nje, sibuye eMaritzburg njengoba sithembisile izolo ukuthi ke sizovuka namhlanje ke njengenhlangano ithuleni nokubambisana neMpungose Attorneys, siye ngapha eMaritzburg kuyobheka ubaba uDlamini ke. Sesibuya khona, but ke i-update eningi nephelele sizokwazi ukuthi siyilethe kusasa, kodwa nabaka nabafethu sihamba nabo kaMpungose Attorneys nabo nje ngiyacela babe ukukholwa kwabo. Siyabingelela South Africa namaphetheni njengoba sechazile ukuba uMkhwanazi kunjengoba sisho nje eziMpungose Attorneys zithe nje hayi, asivukele khona, okuningi ke kuzolandela. Siyabonga ngane zakwethu, sibonge nje ne-feedback esiyitholayo nje kakhulu, nama-encouragement, nama-words of support avelayo, support baba uDlamini, esithembayo ukuthi-ke engathi i-social network singayisebenzisa entweni enjengalezo ukunika amandla nokusupportana njengabantu abamnyama e-South Africa ukuze sikwazi ukusiza komunye uma sibona ukuthi usenkingeni. Yilokho.